abagibeli besashona. Qedela ngakithi hayi kusashona. Bashatha savela Babizi lapho mfana. Abadrava bawuthula lapha ngathi bahamba. Abahambayo. Jawula. Emisa imoto phela wethando. Bona bayahamba driver bahamba. Ekuseyahamba. Yebo siyahamba. Ngene emoto. Bayinaki bethu anisengene bafo bayi khona bazayo. Uyangena umuntu la phambili akufuni umuntu phambili. Entombazane shona muphetha ke entombazane. Abahambayo. Hayi athi akusekho. Sanibona. Sazocela imali iza ngamaseat lapha. Awuvala isichapha nami isikhathi siyahamba. Uthini lona? Hey, angisazi ukuthi ngeke. Oh hayi. Imali ngicela iza ngamaseat lapho. Ngiyahamba yisi imali. Imali iza ngamaseat manje konjani? Hayi sabantu. Sofuna ukukhokha kwesibili imali. Sofuna ukukhokha unemali ke wena. Hayi uzakahle. Hey, driver. Hayi. Nangu umuntu akhokha 200 ohlangene lapha. Ubani? Na intombazane esandungena emotweni. Nini? Ngiyakutshela. Azodlala nina lana. Azodlala. Abantu abazi ukuthi kuseke lento nje. Sifuna imali ehlangene. Akahle. Kusakahle lo muntu. Usho ukuthi akahle drive. Evula isichapha ehle. Bolo. Nangu khokha uhlangene phela la. Uthonde sohlangene. Cha bhuti ngiyakudinga edrophen anginayo. Thatha imali yakho wehle nayo lana. Azodlala nina lana. Abantu bagibela ngo10 rand and uzokhipha 200. Hamba esitolo, hamba ushitha imali esitolo. Ufunela abahambayo ke lapha. Sodlala amantombazane la. Awusitshelele abahambayo ukuthi yebo. Ufunela abahambayo. Aw. Sekuseni manje ngihamba ngathi yini inkinga? Hamba short. Asinamashintshi kuzo. Uzosichomela imali entombazane kodwa sinamali. Bafo wena wakhipha encane kanje usho ukuthi uyazi 10 rand. Uyazi u10 rand amajija ayibambi nombolo. Lawa babenza uthanda kwabo. Bambizile lo wena driver. Ufuna ukubonisa ngathi.